Hayi cha nokho wasibulala kowasilethela intuthuko kule ndawo yangakithi. Yazi nje umuntu semana ahlale nje usuku lonke. Hayi ke soba lethupha ke sogoqana nezithupha. Bheka nje manje awukwazi nokutshala. Yonke indawo isinemigaqo inetiyela. Asakwazi ngisho ukuthi siyithungela amaphinifa siwadayise, sebafaka amamole emalokishini, bafaka amamole ngisho emakhaya. Asakwazi ngisho ukufuya inkomo zethu ngoba manje sebasifakela ugesi, inkomo iqhoshwe ugesi. Amantombazana awasagani, asazi azoshelwaphi ngoba manje awasakwazi nokuya emfuleni sebamane basifakela impompi emakhaya. Kanti bekukuhle kabi nje ingane zingavilaphi ihambe zemfuleni zithole nabakhwenyana. Zineyimoto manje lezi ingane akukho nokuthi umuntu uzokashelwa ke mhlambe emegibela itekisi. Ukana kanjani kodwa uhamba nje wedwa emotweni yakho. Hayi ngeke sekuzomela ngempela indawo ebeyingakatholi intuthuko okungabe kusafika abakithi kuyona ngoba iyasihlupha le ntuthuko. Isisiyekisile nje ukuthi sibabantu sikhuthale sikwazi ukwenza izinto. Usimoshile ngempela lo hulumeni wafika nentuthuko. Mina ngiyifuna nje intuthuko. Buka nje manje. Buka. Sihlale endaweni zesilungu. Awusakwazi ngisho ukuthi mekulesihlanu wazi ukuthi ukhona umncwabu uzoyemlindeleni. Siyabhoreka ke manje. Isemgaqweni akho mapero. Ayikho nje ngempela into esile yafika nalentuthuko. Yafika nje nokuthi sibhoreke. Akusekho ngisho ukuthi uyonana kamakhelwane. Fanele uyonana ngesingisi. Ngithini ke mina ngesingisi mengiyocela usawoti. Hayi ayiphele manje intuthuko. Kwangathi kwakungcono ngempela ngezikhathi zakudala. Ngeke. Manje lezi ingane ke sezasakhela nezitezi. Awusazi ke nokuthi ke mekuthiwa uyawubeka umsamo ubekaphi. Ngoba manje idlozi lami liyofika mina bama amadlozi ashone esemadala eDondoloza. Ayoyinyuka kanjani ke lezitezi ezaphezulu mengiwashisela impepho ngithi ngiyawabiza. Angiyazi ngempela mina lento. Ake kuyekwe nje ngempela le ndaba yokuthi kulokuthuthukiswana neSouth Africa. Si right si wrong sinje. Hulumeni awunake ezinye izinto usiyeke ngentuthuko. Awusiyeke ngentuthuko.